Oh, hi sisi. Kanjani? Ngiyaphila sisi kunjani? La. Ay usisi uphila ngempela sisi kunjani namhlanje awusixoxele khuluma nathi sisi. Sanibonani igama lomngwi ibanathi ngintshela my guys kusazoba mnandi njobe sefikile umalumjumba nizobona nini ukuthi ngizoyenzani. Sisi khona into ozoyenza sisi. Ngeke. Sekufika umalumjumbo. Yebo ngizoniculela iculo elimnandi engilithandayo angisathandi gqom sengithanda nje wo2 Okay. amaculo engiwathandayo acula umalumjumba. Okay sisi awucule iculo lakho nomalumjumbo. Wena Nkosi uyazi, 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 wena Nkosi uyazi. Angicela kakhulu nginizwe. Nkosi uyazi, wena Nkosi uyazi, wena Nkosi uyazi, wena Nkosi uyazi. Nishaka nje ingoma. Wesisi khona umalume ocela ukukufundisa ukucula la naye eceleni okhona ohamba nomalumjumbo ngoba ekuvakashele nangu lo malume. Niyazwa niyacula niyazama niyazwa. But ngifuna ukunifundisa indlela right yokucula yabo. Okay. Uzosho kanje wena Nkosi uyazi, wena Nkosi uyazi, ayoyoy wema esweni uyazi, wena Nkosi ayoyoy we. Acula kanjani ucula kahle uqondisa izwe lakho ucula kahle nje. Ima ukanti ucula kanjani? Ucula kanjani? Ucula kanjani umalumnuba sisi? Ucula Nkosi uyazi. kanti kumele icule kanjani? Ucula kahle malumnuba ima sisi awungitshele sisi awusichazele uyicula kanjani malumnuba ucula kanjani awutshela abantu labatshela Uthini uthi wena Nkosi yo. kanti umalumjumbo ucula kamnandi umalumjumbo Ayoyoy we uyazi, wena Nkosi ayoyoy wema uyazi, esweni uyazi wema. Ibanathi awumfundisi ukuthi acule kanjani awumfundisi Ke baba. Ivita ayike ivita mnanje ngale. awumkhombisa ukuthi ayicule kanjani malumnuba mfundise acule njengomalumjumbo ucula kanjani malumjumbo Nkosi. Jumba nishayi nothune ibanathi siniwe Wena Nkosi uyazi, wena Nkosi uyazi, wena Nkosi uyazi. malumnuba uhlulwa yini pho Wabayisho ngendlela yabo but right indlela ngithi wema ayoyoy uyazi asisho ayoyoy wema uyazi, wena Nkosi uyazi ukuthi ngilidla kanjani iorange wema uyazi. umazela malumnuba sisi wambona malumnuba wayihamba kani Baba uyangiphoqa ke mama.